Ngisacela ukubengelela nguMangothobane ISANGOMAsomoya ngezinye iziphulo ngamathambo. Bathu kuba sandla sensimbi isigubhu sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda. Mthilatshelo bathathu umanzi olwandle umanzi ababaye. Amabhodlela khona ngoba abantu bangibuza bathi mkhulu amabhodlela khona noma khona amabhodlela. Ungangithinta uthatha inamba yami ekubhayo ungifonele. Lamabhodlela ke kukhona ogeza, kukhona awenhlahla, khona avusa inhlahla eyavalwa kuwe. Asasekhona nje wonke. Yebo. Amabhodlela uzokhona ukugeza kudileka izilwane, kubuye namaphupho. Makhona la kuvaleke khona emsamo ngoba phela emsamo kuyavaleka mase ungasaphuphi. Yebo akhona amabhodlela. Khona namba yami ekubhayo kulaba ngenayo. Kulaba debe ngiboza yebo asasekhona amabhodlela. Amabhodlela akatholakala ekhaya. Uma sivumelana nawe uthi angikukhoriyele ngiyakukhoriyela. Siyavumelana nawe mawuthi wena hayi mkhulu ngude angeke ngikhona ukufika wangikhoriyela yini. Yebo mase ngiyakukhoriyela. Yebo siyathokoza uMangothobane ISANGOMAsomoya ngezinye iziphulo ngamathambo. Siyathokoza.